Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu onomusa, ngisondela kuwe nomntwana wakho ogulayo njengamanje, nomntwana wakho onenkinga njengamanje, nomntwana wakho odinga umkhuleko, noma ngabe uphelelwa amandla usemkhosini, noma ngabe udinga umkhuleko waluphi uhlobo, wena Nkulunkulu wethu uqonda zonke izimo zakhe. Ngiyacela Nkosi ukuba wenze izwi lakho. Ngithumela izwi lakho njengokweHubo 107 verse 20 othi uthumela izwi lakho libaphilise. Ngiyacela Nkosi ukuthi umphilise. Ngiyakhuleka Nkosi xazulula inkinga. Ngiyakhuleka Nkosi isimo abhekene naso sisibeka kuwena. Ushilo Nkosi ezwini lakho kuMathewu 11 verse 28 kuya ku-30 wathi bonke abakhathele nabasindwayo abeze kuwe, wena uzobaphumuza, bafunde kuwe ngoba wena umnene uthobile ngenhliziyo. Ngiletha ilo naloyo manje Nkosi, ngiyacela ubuke isidingo sakhe Nkosi, uxazulule inkinga. Ushilo kuMathewu 19 verse 26 wathi okungenzeki kuthina abantu kuwena kuyenzeka. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla ngithi uJesu Kristu inkosi phezu kwanoma yiphi impilo engilalele manje. Abanye Nkosi ababone emehlweni, abanye Nkosi abakwazi ukuzwa ezindlebeni, abanye abakwazi ukuhamba, abanye banoshukela, abanye bane-BP, abanye bane-cancer, abanye bane-HIV. Ziningi izifo Nkosi, ngeke ngiziqede. Ngiyakhuleka ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo kuba uziphilise. Abanye banenkinga emsebenzini, abanye banenkinga Nkosi emakhaya, banenkinga ezindaweni eziningi nasemphakathini. uNkulunkulu wethu, wena ungumqaqi wey'nkinga. Ngimnikela kuwena manje, ngithi ngegama elinamandla lenkosi uJesu Kristu ephilayo, ngiyacela Nkosi uqaqele izinkinga. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami, bonakalisa amandla akho. UnguNkulunkulu ezulwini olidalile izulu, nguNkulunkulu emhlabeni udalwe nguwena, uNkulunkulu ezinzulwini zonke zaziwa nguwena. Ngiyakhuleka-ke Nkosi uNkulunkulu onomusa, ushilo ezwini lakho wathi akazange abe khona uNkulunkulu ngaphambi kwakho, ngeke futhi abe khona emva kwakho. Ingakho siza kuwena ngoba sikhonza uNkulunkulu ongikhona, sikhonza uNkulunkulu ongunaphakade. Abantu badalwe nguwena. Lona loyo Nkosi olalele lo mkhuleko abese khuleka uRoma 10 verse 9 ekugcineni, ngicela ulalele isicelo sakhe, usizwe usenze. Ziningi izinto, abanye bafuna imisebenzi, abanye bafuna abantwana, kuningi Nkosi uyakwazi, kodwa okukhulu sifundisile Nkosi ukuthi umuntu akakhule kuRoma 10 verse 9, umuntu akavuma izono zakhe ngoba izono ziwudonga, zidala ukuthi umkhuleko ungaphendulwa. Umuntu akazihlanganise nawe Nkosi akukhonze. Abantu kabafuni ukukukhonza, abafuna izinto zakho, abakufuni wena, abafuni ukwenza izwi lakho, kodwa wena Nkosi bayazifuna izinto zakho. Ngiyacela ubakhanyisele, ubavulele, yiba nabo-ke Nkosi, ubaqinise. Ngiyakhuleka ngegama likaJesu, sebethumelile abanye ama-messages Nkosi, ngiyacela ukuthi uwalalele uwenze, ngoba Nkosi uyasibona isimo esibhekene naso ekhaya kwaNsibande. Ngiyacela Nkosi ubonakalise amandla akho, wenzele igama lakho udumo ngegama elinamandla likaJesu nangegunya onginikeze lona, othe Nkosi engikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini, nengikukhulule emhlabeni kukhululwe ezulwini. Nampa abantwana bakho Nkosi ngokuhlukana kwabo, ngenelela Nkosi ey'dingweni zabo ukuze igama lakho lidunyiswe. Yenzela igama lakho udumo ngegama elinamandla likaJesu Kristu inkosi yethu. Ushilo kuJeremiah 32 verse 17 wathi udalile izulu wadala umhlaba, kukho okukuhlulayo. Kuverse 27 wakhona uthe unguNkulunkulu wenyama yonke, kukhona yini okukuhlulayo? Nkosi nginikela abantwana bakho kuwena, ngiyacela-ke Nkosi wenzele igama lakho udumo. Sisekanye nabo-ke Nkosi, siyakhuleka abaseRoma 10 verse 9, sisho kanye kanye Nkosi, sonke nabo bayasho emva kwami, sithi Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi, ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Usathane angimfuni, amademoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu, uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungikhulule enkingeni engibhekene nazo, ungikhulule kulokhu kugula engibhekene nakho, ungilondoloze Nkosi Jesu, uze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngokukholwa ngiyazi sekwenzekile. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. UJesu Kristu inkosi, siyabonga indlalifa zezulu.